Bekungunyaka onzima kakhulu lona selokhu kwaqubuka igciwane icorona kulelizwe. Kwavele kwanda izindleko zezinto ezifana nokudla, indawo yokufihla ikhanda, izidingo nje zempilo, kuyilapho nemali yayingabonwa. Uhulumeni naye wazama ukufaka igxalabo ukukhalima isimo, kepha izinkinga zilokhu zikhona. We are experiencing challenges with regard to a number of unclaimed benefits despite the fact that they have been approved. Currently, there are 40,584 unclaimed benefits, mainly from the cash send or mobile pay option. The majority of applicants who opted for this payment channel have failed the cell phone verification process, and this has raised questions regarding the compliance with RICA requirements. We have tried to reach out to these applicants with very little success. UNgqongqoshe uZulu useqala ukusebenzisana nowezokuxhumana uStella Ndabeni Abrams ukuxazulula izinkinga ababhekana nazo laba abafaka izicelo epost office. Nezigebengu ziyazama ukukhwabanisa kulolu hlelo. We indicated upfront as to what is the qualification criteria. Those people that are working for government, few as they may be, we are writing to all their departments so that one, we can ensure that we can get the money back. Kunabantu abangaphezulu kwezigidi ezintathu okwatholakala ukuthi bafaka izicelo zale mali yezibonelelo ze-COVID-19 kepha benezinye izindlela zokuthola imali. Abanye basebenzisa nemininingwane yabantu abangasekho emhlabeni imbala. ISASSA ithi sazoxoxisana noNgqongqoshe malungana nemali engakafinyeleli kubaniniyo osekuyoze kuphela isabelo mali sanonyakawo.